Yazi bafethu, ngiyazi ukuthi ngihlezi ngikhulumela ngepolitiki la kule platform yami, but I feel like ukuthi angikhulume le nto kamaskandi ne. You see ukuthi mabhinca umaskandi siyawuthanda sonke, uyabona. Musani attach ama-emotions ne. Thina lana kwipolitiki umuntu osupport ANC nomuntu osupport EFF siyamethana nabo ngoba siyazi ukuthi bane life outside, ukuthi umuntu uyimember ye-ANC, uyimember ye-EFF, uyimember yomkhonto wesizwe. Mabhinca lento yethu yobabamkhulu esithanda kanjena, why nibulala ne? Sekuzobe ngazuthi uTikTok unesiqalekiso. Ayiqali lento kube nabantu ababalandela abangcofanayo kephi nakephi, ayiqali. Kade sasibona nje thina ko Facebook before sijoyine labo Twitter laba, yabona. So nje mabhinca angiyazi lento yenu eniyenzayo. Into ebhlungu kulento lena yenu mabhinca ukuthi kufa isayidi, kufa abalandeli besayidi elilodwa. Yabona, makufa abalandeli baleli side elilodwa kukwenza ukuthi nathi siyiquestion ukuthi kahle kahle what is happening maskandi, yabona. As much as umaskandi ngiyawulandela nje, ngidlala yonke ingoma, yabona, kodwa nje why nizodubulana? Ungadubulanela ukuthi ubani akalandele iqhawe lakho. Bafethu, yabona nje lento nawubulala bafethu umaskandi. Nawubulala nje umaskandi. Umaskandi siwuthanda, umaskandi utrenda. Abaculi baningi abaculi. Ngoba lento yamaskandi simple mfethu. Makuthi le content kabana uyithande, umuntu uyamblocker noma so that i-content yakho ngekuphindwe uyibone. It's very simple. Ayidingi ukuthi uze ulokhe uthini. Umuntu mangamthanda uyamblocker, awusamlaleli. Mangamthanda uyamblocker, awusamlaleli, yabona. Something lento eyenzakala kwipolitiki ukuthi umuntu wepolitiki ayilo ukhuluma umuntu engayithanda uyamblocker so that yini kanti umaskandi, yabona. Sengaze kufe umuntu ngenxa ukuthi umuntu akasupport ubani. Ngoba uyabona nje akekho yabona nje umculo wamaskandi umthandeni angeke asuse bani ethambi yodubula bani. Kodwa kuzoyisukela iwengu ezinequnga noma eyinani ngenxa ukuthi ubani akalithanda iqhawe lakhe sekufanele yomdubula. Hayi kahle bafethu ayisebenzi kanjalo hayi. Ayisebenzi. In fact nje nisinikeza isithombe sembi isiwuzulu. Nisinikeza isithombe sembi nje sabantu abawulandelayo umaskandi, yabona. Nina nerathi ukuthi niulandela ukuthi ningabalandeli ini. And futhi awukwazi ukuba umlandeli kamaskandi uzoba na 50. Umculo nje uthanda wonke, umculo omnandi, yabona nje lento yeni nje yabona nje umaskandi. Kahleni bafethu angazi noma ngizothi awuvalwe noma ngizothi akwenziwe njani ngoba phela ngeke uzovalwe ngoba siyawuthanda umculo wakithi, yabona. Kodwa nje lento nje nenzayo dodi.